Nazothi ngensisisa baqondise lapho nalapho. Bebethi ngophelele lapho manje babuza ngenza kanje okunje Jehova igazi lendodana ngidlula kuvaliwe njomba izinto engizenzayo ngisithunywa ungabuzi ngenza ngani ngigeza ngani ngothenga ngani. Cabanga ngishaya umqondo engani qha girl kuthiwa ngithenge ini i-omo Ufuna iyenzeke into izenzele ngiyifikela mathupha. Angisabi ngiyababinda bonke Enizweni benithi isitini hambe iphinde ivuke iyathi ispoon. Bashintshana bayayifuna bayayivuma ngivulile bayayifukula sengiholile kusakhanya. Lento isemthambeni ngikhuphula izinga ngigudla emagatsheni aphezulu. Ngifuna ukuba noJesu naledi yaphapha. Abalenyane umdawunge lengenza ngayo ngibonisiwe noma ngathi ngiyadawa bagejela bangidlela umoya ngiyashayisa ngishayela wemfana qhazela fake ehlahleni ngiyanqalaza ngizibekele phansi isikhathi sami sokuphila akusho ukuthi ngizifake eshayiveni njalo ugcine sengilimala uma ngiyakhona ungisukela ngishangazi ukuthi ubani omqemile bephambili empilweni uhambo ama-reverse ufike usukhathele phambili lamagama nempilo qiniso ngiyalimela okwesithelo uma ngikhuluma ngathi ngiqadlala esihlahleni ncinzeke inje nesikhumba esidala siqothukile suke sengimisa umqomo ngibuyisela udoti ochithwe inja. Bebethi ngophelele lapho manje babuza ngenza kanje okunje Jehova igazi lendodana ngicela kuvaliwe njomba Engizenzayo ngisithunywa ungabuzi. Ngenza ngani ngigeza ngani ngothenga ngani. Inhlelo zekhanya ubaba uyaziphatheleni silana waseKZN. Abe izinja amadliwane sikhuphe ibhola lophelele epalini. Ezihlasela noma simakiwe siyaziphambili abavalile. Lezi njengalungisa imidlwane ngikholwa ngishaya inqowo nkani yazo ngibeka bathole nomgoqwashi sibhakabhakeni bawungibona kahle sekubahlwele funa ukuthenga isibhamu ngidubule pasi ave indlala. Nawe qaphela. Masikode ngase kuthola phezulu sakhuphuka mvula ngivala iy'mpiko zejuba ngicuthile mina ongadlula uqala ijuba likaNoah. Lingibusisile ngosazi senti phuma farm kodwa faka induku ngoba usuyadawa kunamaswidi amnandi. Sesinda ukulambisa uvuka phansi sugaxele kwabadakwethu. Induku yabanukela iseza kude sobangena shuthe sengikhulukudela. Uma sekwanda kuza ngakithi abangathuki kuzobe kuyinsuku zethu. Zokuqala kusazophela iminyaka siqukula. Udansela isiginci sami imfene imile ngigenca umlenze. Ngizogiya ngenkani noma ine-hormone nalento.